Sanibonani bafethu. Ngiyethemba niyaphila. Ya, ngiyababona bafethu WhatsApp benu futhi ngiyababona ama-calls enu. Ngizoyikhuluma nje le ibe kanje ngale ndlela ezoyikhuluma ngayo. Ngoba ngomezulu isibongo mina. Wepapa G. Ngolodwa nje usuku wokufunde nje mfethu ukuhlonipha omunye umuntu. Ngolodwa nje usuku uphinde ufunde futhi ukuyihlonipha nawe. Awisabe Papa G into eyihlaza empilweni yakho. Ungikweleda imali yami wena. Owayithatha ngoba uthi wawudayisa imoto wena ungikweleda imali yami. Ngayifuna imali yami wanginikeza ikota yayo. Ngayamukela ngoba yami. Wathembisa ukuthi imali yami engizoyikhipha emva komcimbi wakho wamatshitshi. Wangayikhipha wathi ngiyakudakela ungikweledi. Wasuka wena wahost live ngegama lami. Ngomsombuluko, umsombuluko wangithuka nabangani bakho nahleka qwe kwamnandi bathi uyinkunzi bathi uyinkunzi G umhlelo womcimbi ngathula mase ngiphendula lo live wakho usukhaliswa kweambulance wena usuke eThekwini ushayela imoto uza kimi uthi uzokhokha imali yami uma ufika kimi kuyakuhlula futhi ukukhokha imali yami kodwa uhlala uthi unemali kodwa sekuyakuhlula ukukhokha imali yami usuthi wena mawungikhokhela le mali lo 4000 fane mina ngikhokha u10000 uthi ngeke ngigeze angike ugeza igama lakho na Papa G uyasuka wena ufika kimi nabantu right ke cha angifuni bafethu ukukhuluma kabi ngiyabahlonipha obhuti akade befike nawe Papa G mfowethu bakhulumiswa kwabantu nami sakhuluma njengabantu nabo so uhlula wena manje ukwenza ubuntu wena uyasuka ngoba wena uphilela uTikTok uphela abalandeli bakho uthatha ama video washuthesa kwantshontsha wena wenza ulive wathi wena uyinkunzi awungisabi wena ungafika kimi man to man 1 on 1 kusho wena nalokho ngakuzwa ngutshelwa abantu kangubonanga uyasuka ke wena Papa G uthatha ama video washuthesa kwantshontsha ngoba ufuna ukufeza inhloso yakho bakukhuza futhi mfethu abantu obuhamba nabo bathi kwamina ubonwe yimi ushutha ngathi mina kuwe niyambona uyashutha ujaha uyopost shoot lento esiyenza la yena usuke le eThekwini ngoba ezofuna icontent la eMatuba uthi hayi uG uyinkunzi uG kade mina G angikwesabi wena nje wena yourself G angikwesabi angifuni mfethu ukukufihlela ngidlale ngawe angikwesabi mina wena futhi ngikutshelile ukuthi angikwesabi mina wena kuukuthi ngoba ke siyakwazi ukuthi isikhathi sokulokuliwa ngeyibhakela nanginduka sisekho uyasuka wena ngokuphilela uTikTok uthatha ama video washuthe ngokwantshontsha uyowaposta neqeqebana lakho ngoba ufuna ukujabulisa abangani bakho neqeqebana lakho leli liyithimi yakho ya TikTok enihlale nizama ukungixhaphaza nalo uyobanika konke lokuthi woza lokho uyobanika ngoba ufuna ukuphusha lento ufuna ukuyiphusha badayise into ngeyona mina G ama video ngwakhiphela ukuthi abafowenu abafike kimi bakhulume nami mfowethu kahle bathi mhla ka1 buti siyacela mfowethu ukuthi sisebenzisane kube kanje ngoba naqala ngalenkathi kuzoba umcimbi wamatshitshi abantu abafika kimi futhi bafe bakhuluma kahle ngoba ngumuntu onezindlebe ngabalalela ngabezwa nga remove ama video ngathathela imali wena oyikhokhile namhlanje futhi awuyikhokhile imali yami namanje imali yami awuyikhokhile bakhuluma nami ngakutshela futhi ngathi ngiyabalalela abantu ngoba ngiyayizwa into abayishoyo ngiyalizwa ipoint abathi bacela ngili removele ama video ngiyalizwa ipoint abalisholo lokho bona so G awufunda ukukhula awukhiphela ama video afake lapha uhamba uye kulomfana ukuthi uwoza omnikeza ama video akhiphe lama video afake ngoba njengamanje G ke sekuzoze mfethu kufikela ngizokutshela khona ukuthi ma ukuthi G wena ufuna ukwenza into ngalendlela yakho yenzeke manje ukuthi sengiright yabona ke manje ungifonele wena ufone awukazi ungitshele ukuthi uza kimi ufone sekusele 30 minutes ufike la eMatuba ukuthi uza la eMatuba so ma ukuthi wena G ubone ukuthi lokho ebesikwenza lapha
kukhulunywa ngendlela bekukhulunywa ngayo bezokutakula abafowenu nabantu osebenza nabo ngoba bebuka ukuthi uthi wena kulimala igama lakho kodwa wena yourself uthatha igama lakho ulibuyisela odakeni. Hayi mina nje ungangithathi kanjalo. Elakho igama wejili libaluleke kuwe ngoba liphakela wena. Elami igama libaluleke kimi ngoba liphakela mina. Anginandaba negama lakho mina ngoba elakho nami elami elami. So nje mawukuthi wejimi uzoclaim ubunkunzi kimi ngenkani uzocabanga ukuthi uzofuna ukuba inkunzi ngenkani. Mina nje bengayili ukuyolwa nawe bengiyolanda imali yami obuthe uzoyiletha. So ngize kuwe ngingaphethe eCelemba, ngingaphethe Mese, ngingaphethe eBhusha, ngingaphethe eSibhamu, ngingaphethe eNduku. Ngize kuwe ngihamba ngiyimi ngoba bengizothatha imali yami. Futhi ngize kuwe mina ngihamba ngedwa ngihambi namuntu. Musa kwenza lento oyenzayo. Ngoba ngifuni igcini yenza ngazi ukuthi mina angisabahloniphi labo bhuti obufike nabo ngoba obhuti abufike nabo bethu ngiyabahlonipha sikhulume njengezinsizwa ngabezwa futhi bakhuluma ukuphila kimi ngakhuluma ukuphila kubo. Inkinga uwe mnikazi wendaba. Uphilela uTikTok, uphilela abantu, uphilela unews igama, uphilela ukujatshulelwa abantu, uphilela ukuvunywa. Angithandi ke jile lento oyenzayo. Angizelanga mina jile emhlabeni ngizophila iminyaka ewu100 angiyona indlovu. Ngizophila iminyaka le edala ukuthi nawe uzophile yakho. Musa ukucabanga ukuthi mina ngizophilela ukuthi sengizodrive uwe ngendlela ofuna ngayo. Ngeke ngidrive wena ngendlela engifuna ngayo ofuna ngayo mina. Ufonele wena umuntu othe ucela angitshela ucela ukukhuluma nami. Wakubuza wathi sewayikhokha imali yami. Wathi uzoletha yona. Wakubuza ukuthi siphi isidingo sokuletha imali engabe uyayikhokha. Awangamphendula. Ubuja ukuzoshutha icontent. Njoba ushila ukuthi ubucabanga ukuthi uzongifica erenke ufike wena usukele uzokwenza idrama kanti uzofike mhlawumbe ungixavule mina nje wena angikwesabi ukuthi angifundi mina ukufihlela ngisho ulela ngisho uphapha ngisho nini ayikho manje into ongangenza yona wena ngikhuluma ngawo. Musa ulokhu posta ama video anezinkulumo eziziswana ulokhu uhamba uthi kungcono kube lokho ukukhuluma nje uwa kade uphezulu kwami ngesibhakela. Noma mhlambe uwo kuthuba ukhuluma lokho akukhuluma nje bekushuthwa mina nawe sishuthwa omunye umuntu wena ungaphezulu kwami ngesibhakela manje ungaphezulu kwesibhakela. Uyangixaka nje ngoba uzokhuluma ukuthi umnsizwa njani angazi ngithi vele ngiyinsizwa mina. Mhlambe wena uyiyo ke wena ngazi. Uyangixaka ngoba uthe wena ngazi wayi 1 on 1 kanjani kodwa akwazi ufike wena kimi 1 on 1. Angiyithandi ke lento yenzayo. Namanje ngiyaphinda ngithi manibona le video nimtshela uJi ukuthi akayisuse leya video ngoba ngeke azathande futhi. Akayisuse leya video uJi. Ji wokuhlonipha mfowethu ukuthi uhambe waze wafika kimi. Wathi uzokhuluma nami umlomo nomlomo. Kuhloniphe lokho. Musu ucabanga ukuthi bekuyodliwa amaswidi namagwinya lapha. Kuhloniphe lokho. Funda ukuyihlonipha ngoba mina Ji yeke lento yenzayo ngiyakukhuza. Ungacabanga ukuthi abakhona abantu abakhona la emhlabeni bonke bavuma wena ukuthi uyinkunzi. Ungakucabanga lokho. Lento nje oyenzayo yokufuna ukuvunywa ukuthi uyinkunzi kade yeke lento oyenzayo. Ubungafikanga egroundini la ubungafikanga esibayeni la ukuthi ngoba mina ngidecide ukuthi ngoba kwami umqondo uyasebenza angihambe mina ngedwa ngiye kuwe ngoba wena uthuze kimi. Hayi ngoba ufike esibayeni. Hayi ngoba ufike ehlane. Ngeke usuke eThekwini canda ufike ehlane mawufike la. Hamba ukhiphe leya video mfowethu. Angifuni leya video kuyifica ekseni ngoba sizoxabana. Uzobona futhi. Sizoxabana uzokubona lokho. Khuleka nje.